Umchaze njengesishoshovu sezenhlalakahle, owesifazane owakwazi ukudonsa izakhamuzi zase-Free State emkhakheni eyahlukene kuhulumeni. UNtombela-ke uvumile ukuthi ukwesula kwakhe kumhlukumezeke kancane. Uthi ukungena esikhundleni ngale ndlela kusho ukuthi izinto zingaguquka noma inini. I so wish we can stop this hatred that we have amongst ourselves and start to focus and start to unite the African National Congress and build the ANC. Because indeed, the divided ANC is not going to be able to save our people out of this poverty. Ngale kokuba sezikhundleni kuhulumeni isikhathi eside, uNtombela usegxekwe kakhulu ngokungathunyelwa kwezidingo emphakathini kanye nesimo semigwaqo engemihle esifundazweni ngaphansi kobuholi bakhe. The demarcation that has happened, we have took all these poor municipalities and put them together. UNtombela uthi ukuphatha izintambo kungabi ngisho nechashaza kwakhona kuwumlando oyinselele kulesifundazwe. Ukwazile-ke kodwa-ke ukuhlenga iminyango kahulumeni emine. When I arrived here, the audit outcome were bad, Gamu. They were very bad. We were not having not even a single clean audit by then. Most of department had disclaimers. But you have heard for yourself, we are having four clean audits now. Inhlangano yosomabhizinisi base-Free State, i-Black Business Chamber, bangabanye abamchome uPhaphelo Gwalagwala ngeqhaza lakhe. Unxuse ongena esikhundleni sakhe, uMxolisi Dukwana, ukuba aqhubeke nokuqinisekisa ukuthi osomabhizinisi abasafufusa banikwa amathuba. It can't be right for us in the Free State to have such a high unemployment and yet we don't have Free Staters in business. We don't have young people in business. We are destroying our own children. UNtombela-ke wayeyiphini likamengameli wophiko lwabesifazane kwi-ANC, waba usihlalo walolu phiko amahlandla amane e-Free State.